ayikho into engizoyenza. Sengiqalile. Ngaqala khona impilo yami ngimosheka yaqala ukuthi ngiyeke isikole ku-2017 ejahe ukuyosebenza nami ngibona abangani benezinto bengcono kunami kanti makubo ba-right. Kwase kwalokhunja ngisho sengilithola itoho lelo sihlala sonke siyifamily mina ugogo usisi bami South Beach flat eLincourt. So uhamba isikhathi kufike la khishwa khona abantu aba-egrithwa emafletini bayakhishwa endlini zawo. Kuthi-ke lapho-ke ugogo shuthi be-attenda inkantolo wahamba isikhathi. Shuthi-ke kwenzakaleni sikhishwe endlini bafike labantu bazosikhipha endlini kwilanga lokuqala bafike bangakhona baphinde baveze itayitela nogogo waveze lakhe itayitela. Mina ngibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi amatayitela abuthu shuthi ungakwazi nokujika i-matric wakho shuthi iphepha nje alisakhulumi eSouth Africa nabafundayo sebeyafunda nje yabo. Ungixaye lo ngibuze lo mbuzo kuphela. Zalani kwahamba isikhathi shuthi sicelelwe endlini ugogo acele shuthi mina ngeke ngikwazi ngoba lo umamncane uhlala nomuntu wakhe futhi usemdala. Mina njengomfana shuthi ngeke ngikwazi ukuthi manje kumele ngibhekele ugogo shuthi ngibe nayo imali encane ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyitholela indlu yokuthi ngiqashe qhubeke emsebenzini etohweni. Usebenza kephi? Ngitohoza ku-Brookfield eMayville. Kwenziwani? Ngenza i-printing. Okay. Ngiqhubeke ngisebenza kuye ngixoshe nakhona emsebenzini. Kuye nakhona ngiphelelwe itoho nakhona. Aqala lapho ngaqala phansi adiphendela kugogo semele ngiyohlupha ugogo futhi nala cuphe khona futhi. Okunjalo hlupha ugogo la cuphe khona wayagula ugogo. Egula ugogo shuthi bazomenza i-operation la. Enze i-operation. Gogo bengathi ngumuntu engimhluphayo yabona endlini. So banikhiphe ngalesi sikhathi ugogo enziwe i-operation engakho esesibhedlela? Egula lapho ugogo waqala lapho kuze kube kuyakwenza i-operation. Ugogo qhubeke lapho agcina ngimgogele sihlinziwe segule wangempela. Alabantu siningi siyokuzama ukuvula endlini yabo ugogo sehlinziwe uhleli ngalahle khona. Anyuke baphinde baqale phansi babuye bazomkhipha futhi ngedluzini isaphula njalo. Amoya kumele athenge ngala esikoleni ngala kumele agade ugogo. Mina ngeke ngikwazi ukugada ugogo ngithinta nakwezinye indawo zama-private. Mrs. Bamba asebenza. Mana-ke asize lolu daba la ugule khona bewukuphi kwenzakaleni? Mina la ngiqale khona ukugula bengiselokhu ngisephansana. Nihleli-ke? Behleli ababa omncane. Abona khona bachuphile nalapha omncane. Ngazi Tito sa-attenda lelo cala. Kunecala khona? Icala laseflexini. Lase-Elwyn njengamanje kwenzakaleni enyaweni njengoba sekuthiwa inyawo bengasebenzi zomile kwenze njani? Inyawo zami vele laba nje bengasho nabo ukuthi ithumba yabo. Bengasho ukuthi ithumba. Ngibona sengila esibhedlela ukuthi ithumba kwamanje ikhanda lesibhedlela. Kwavela ikhanda lethumba. Lethumba sengila esibhedlela. Okay. Aqhuma-ke laphuma.
kumele uphume manje la kushesha unalo ekhaya. Bengibashiye ngilokhu nje bengibashiye belokhu nje ukuthi bazozama ukuboleka imali bangigoduse emakhaya. Ngoba isimo esikho right. Ngikwazi ukufuna. Njengamanje uhambisa nge-wheelchair. Ngikwazi Awuhambi kwakhona. Uyasho ukuthi naqubula ngeblankethi kufanele uphume ekhaya. Okay. Siyakhuleka kwabesilo, siyakhuleka kwezizwe zonke. Sibika sise-Addington esibhedlela ezingekho mnandi kulesi simo sase-Eluane Court la ugogo akhishwa khona nomzukulu eBallomatric. Uye ugogo engangikhuluma ngaye eBallomatric, umzukulu wentombazane. Ingane zonke zagcwala inkala, bahambe bahleli emzini yabantu ehlukene, okungangokuthi une-deadline yala kade ecuphe khona desuka kwenye indawo eqeda ukusuka kwenye indawo, behleli ngokucupha. Njengamanje balindele ukuthi bephumile Sunday kwala bacishiswe khona. Ngikhuluma nje basesibhedlela nje sibuye ukuzobheka umzukulu omunye womfana owangenwa amakhaza bekhona emgwaqeni, kuphuma namathumba, kuningi okuvelile khona ukuthi so-share story sakhona nje basikhona. But ugogo sinesimo la le corruption eyenzakalayo nalo lonke uhlobo lokuhlukumezeka eSouth Africa ekugcineni befuna ukusikhandela amaphara. As we speak umzukulu njengamanje akahlalisekile kahle because for the past 2-3 months engenile esibhedlela. Ugogo akakwazi ukuzombona, isimo sasekhaya asivumi, awugadile umzila amaphoyisa asePoint alokhu ezungezile nje asibona. Isimo singekho right, and on top of that imagine ezongavakashelwa bese gcine ehlukumezeka under isandla sama-healthcare workers which are our nurses and others. Uthola ukuthi ne-medication sometimes akayitholi, banikwe bonke ahleli nabewadini angayitholi i-medication just because they think it's just iphara elingadeserve or elingabonanga livakashelwa nayo yonke into. Usenze 2 operations-ke umndeni ubungakwazi ukumbona up until ugogo asibekele isimo izola edabeni likagogo naye lo abafuna ukumkhipha desireport udaba lakhe. Bonke-ke saqala nabo udaba lakhona, so sonke lesi sikhathi balokhu bahlukumezekile. Engicabanga ukuthi bahlali njengoba kuzo-operation Dudula uhlangana no-March and March sidibana sonke ku-1 August. Hayi bafowethu asikwazi ukuyithambisa makunje. Whatever that has been happening e-Eluane Court ezandleni zama-foreigners nalabo esitabe ehlukumeza ogogo, kuthe noma sekuseyinkantolo kufanele babenze ubulungiswa, balethe izinto ezenza ukuthi phela abakhishwa ogogo emafletini akekho kwazi ukuthi aproduce lezo zinto, bayi-remove imethe enkantolo, but okusalayo baphumile ekhaya. Gogo mangathi usibeke esithombeni nje noma singeke sibe side story ngoba sesike sasikhava isimo sasekhaya njengoba ingane kanjena kwenzakalani ngempilo yayo, uma iphuma kuzokwenzakalani ngoba shuthi asazi noma sothi bonke uNkulunkulu uthi ihlele esibhedlela njengoba ihleli sonke lesi sikhathi, but awukwazi ukuzoyibona ihlukumezekile. Sizwa ngawonesa ukuthi even engqondweni uyayibona ukuthi ayikho right because ayibona umuntu wasekhaya. Sithini isimo gogo? Yabona njengoba esesibhedlela njena angathi nakhona ngasho ngithi mina kuphungule kumthwalo ngobuhle esibhedlela. Ebese ngithi-ke akake kuthiwe uyakhishwa-ke manje njengoba eyilento ayiyona enama-operation kuvikela iy'nyawo, angikwazi ngizomenze njani, ngizombeka kweyiphi indawo ngoba kwamina anginayo indawo yokuhlala lapho ngihleli khona. Uqhamuka amanzi phezulu elokuzane ethayeleni phezulu, uma ngabe kunetha amawindi akekho, kungena umoya ngizegqume ngengubo leyo ukuze ngikwazi ukuthi ngilale ngoba sengibekeza ukuthi nje ikhanda lami khona lapho lifihleke khona. Abantwana bami kangisababali lokona abazukulu bami bandize ey'ntabeni, omunye womfana wami okuyena yedwa qha engenayo kwathi uma ngabe besichitha laphayana wahamba imali sizohlalaphi, wathi hayi uzothi phaa mngani wakhe, kanti uzothola umngani wakhe amthatha amsemgaqweni. Njengamanje ulala phansi kwebridge uyiphara umntanami. Angisena sengiphila nalo yedwa. Laba abanye bamantombazana ababili asebekhulile bahlala lokhu namakorekwe ngoba kuyiwona azorenta phela ukuze bakwazi ukuthi bahlale. Gogo sinzima lesimo because kwawena ubuya kwi-operation inkebe njengoba dibona nesubafanisa ukuthi kade bebhekile isimo njengamanje shuthi kusasa likho lana. Uhulumeni ukhanda amaphara ezandleni zabantu because i-building kahulumeni lela, u-human settlement
kwenzakaleni kwesakhe story ithengise kanjani yakhe indlu ithengiselwa abani usukhishwa kanjani endlini ade kwenze njani eyami indlu yathengiselwa umuntu engamazi isidayiswe kathathu ngibuye ngiyongena ngenkani kuthe manje ekugcineni bafika bathene umlungu loyo wathi angiphume ngihambe bangithatha bangisemaphoyiseni mangimbuza umlungu ukuthi indlu yakho kabuni ngoba phela mina ngizokukhombisa okwami okusho ukuthi indlu yami ngathi mina wathi yini yona leyo ngathatha itayitela lami ngamkhombisa ngathi nanti itayitela lami ngisho ukuthi-ke indlu eyami wena-ke ngitsheleke okwakho ukuthi okuphi okuvezayo kumina okusho ukuthi indlu yakho angakuvezi ashonele nale basithatha basise emaphoyiseni masifike emaphoyiseni ngichaze ngale ndlela futhi engisho ngayo ukuthi usho ngabo nathi wathi umlokhu kuma-station walapha ayikho phela uma ngabe usho ngomlomo asikuzwa kodwa ugogo uyakuveza ufakazi wona uma ungakuvezi gogo uhambe uyohlala endlini ngangena endlini ngahlala uthe kusenjalo kwafika le date le eyokuthi kufuneka ngiyokwenza le operation ngishiya abantwana endlini bayahamba baye esikoleni uma ngihamba kwakuwuSeptember uma ngihamba kwaphela iy'nsuku ey'ntathu ngilalisiwe edintini ngathi ngizwa abantwana bami kungekho kwa-aviation letter kungekho kwani yakhishwa u-Esther iy'ngane zami ngaphandle nomlungu wasetheni bayibeka ngaphandle iy'mpahla zakhe Lo wasetheni mopha kusiya uBrandon lo hlele embhedeni ukhona lo wase-1014 uyini ke loyo naye wayeyisekela lakho u-Esther abasezwani-ke manje ukuthi babangani angibazi kodwa naye wayeyisekela lika-supervisor ngaleso sikhathi so bayakuproducela yini manje ukuthi indlu igcinini kwabani-ke njengoba sikhuluma nje hayi abasho into okunayo into eyenzeka ngathola incwadi mina le lapho ka-housing eMaritzburg uma ngithi aningibhekele ukuthi indlu yami itheni ithathwe kanjani manje into engizwisa ubuhlungu lapha kulela phepha kubhala ukuthi imina engadayisa indlu yami ngabhayisela lo muntu lo engamaziyo yathengwa ngebond yasebhenki ilokhu imali mina sengiyitholile ihleli bani ihleza amakwarekore njengamanje angiwazi e-602 bathi bayarenta noma ibona bathengile bayarenta ngoba nasekuqaleni ngangena ngabakhipha babevele barenta ku-Esther yebo hayi kulungile gogo solisebenzisa udaba kukhona okunye obungafisa ukusho hayi bengicela usizo impela ukuthi-ke lento lena bakithi ake sisiyogogo nganginge nje inhliziyo ebuhlungu ingiphathisa ubuhlungu abantwana bami ingiphathisa ubuhlungu wayisemzimbeni angisazi into efanele ngiyenze ukuthi lo ophansi komgwaqo-ke nendawo useBriya ukumbona usuke wezwa noma uzwa ngendaba okazi umbona uma ngabe ngifuna ukumbona ngikhona umngani wakhe abayiphara naye lo omunye unefoni ngiye ngifoyele ekutheni ntambama-ke usakhona nathi mase ngimtshela ukuthi ngiyahamba-ke ngiya kumkhulu-ke ngiyagoduka ngemakhaya abeseza-ke ngifike ngimbone ngizomenzani ngoba ngeke ngimbeke endawo ngizombuka nje ngamehlo kanje kulungile umphefumulo wami usahlangane nenyama kulungile